engikwaziyo ukuthi ingane ey'ntombini kufanele yenzelwe umhlonyane bese beyibonga ukuthi isikhulile kubo bayenzele umemulo. Emva kwalokho uma isishada kufanele ukuthi bayibonge futhi bayenzele umshado. Umshado usuke wenziwa umkhwenyana. Uqala iminyaka emingaki umhlonyana umemulo? Nakuba isiZulu sesiyasiphambanisa noma ngathi nje sesithatha ngesitheko. Umhlonyana kahle wenzela ingane ena-13 years eqala ukungena esikhathini. Kuyethiwa umthombiso kwelona. Bese kuthi ngesingisi kuthiwa i-sweet 16 bayenzela isina 16. Umemulo kowona usuka ingane ibonga ukuthi igcinile isikhulile isingaqoma wenzela isuna 21. Kodwa-ke ngoba abantu amandla awekho kuye kwenzeka ukuthi-ke noma ngabe sina 25 bese yenzela umemulo. Umhlonyana kuhlatshiwa imbuzi. Umemulo-ke kuhlatshiwa inkomo ngoba isuke isibonga ukuyigcina kwayo. Ithiwe isikhulile ngokwesiZulu isingaqoma. Hhayi lokhu iy'ngane ezikwenzayo ey'vele zithanda nabafana zibe zisencane ezi-end up zimitha.